ngifika vele mina ngifika ngizogada umuzi kanti ngiyabaleka vele ngale ngibalekela amasosha. Okay. Uma ngifika lapha ngaya eBhekuzulu njengoyofuna abahlobo bami okwangabangani bami ke sazana ke ngemkhuba yobumnyama. Then mangifika lapha ngafika kunetende elalilapha lika NJ Store. Fika ke mina ku 3 days ukuvala kwemvuselelo. Uya ngoba kwaku 3 days ukuvala kwemvuselelo. I-first day uma abafana laba ngiyababuza ngithi mina bafowethu yini lo msindo ngwani lo msindo la ola elokushini hayi kunendoda yaseThekwini abathi usithole eShumayela lapho sithula itrati thula itrati kufike le ndoda wazi ukuthi kwaba buhlungu kanjani sengiphendukile sengifuna lo muntu wakho ima kumiswa imvuselelo sekunenye i-attitude ukuthi noma laphana ngizokwazi ukwenza u200,000 yashintshwa kancane yayisoul winning kodwa kwashintshwa imandate yabona kanti labantu laba as much as imali bebeyifuna ubusubona isidingo safika ngeGoli kunomuntu ongihostile Sure. ngifike eGoli mina ngingazi ngitshelwe nje ngisentabeni yakithi eFriday ukuthi ngiyofikele eAlexander ngingayazi kwaleyo Alex Yo. kodwa ngafika eAlexander Yo. kwakusuka abantu eTsutsumane ubaba uSithole wayeqeda xoshwe Alex Yo. ngamfonela eseCape Town wangitshela ukuthi ngiyakuthandazela manje kodwa ngiyamangala ngoba lapha mina bangichithile